Ningizimu Afrika kuphina kuphela kufinyelela khona eThezijulo TV ake sikubingelela mbukelo siphinde sikwamukele. Mbukelo wami namhlanje asizoba buningi. Sifuna ukuzocacisela umuntu osekhaya ngetshe ley'manga. Mhlawumbe okunye kufanele silibuke ukuthi lihlobo luni leli tshe leli. Lihluke ngani kunamatshe esiwajwayele. Mawuzolibheka libukeka njengento engazuthi usweet. Mawulibuka nje ngazuthi liwusweet. To the point yokuthi umuntu angaze afise ngisho ukulifaka emlomeni. Kodwa-ke akulona lokudliwa. Elokusebenza. So sithi-ke kumuntu othi njengamanje mina ngiyahlukanisa between mina nenhlupheko. Uyalidinga leli tshe. Kumuntu othi njengamanje mina angisafuni ukuphilela ukushina, ngifuna ukuyohlala kuma-suburbs. Uyalidinga leli tshe. Kumuntu othi mina ngikhathele ukuhayikha ngikhomba phansi ngikhomba phezulu. Uyalidinga leli tshe. Yitshe leli lokushintsha impilo yomuntu, yitshe leli lokwenza izinto zenzeke. Bakhona-ke abantu abangenwa yidimoni lenhlupheko labangamela ngale ndlela yokuthi umuntu uthi engakwazi ukuthola into ezomphilisa, engakwazi ukuthola into ezomenza aphathe imali. Kodwa uthole ukuthi uzokuziba lokho noma uzothi hayi lezi zinto lezi azingeke zingisize. Asingeke simenze lutho-ke umuntu onjalo. Leyo nto ngesikwazi ukuyishintsha. Usuke edaliwe bakithi naye embathisiwe lento embathisiwe yona waba kuleso simo. Asikwazi ukumsiza umuntu onjalo. So sithi kulo othi ngifuna ukushintsha, mina ngifuna ukushintsha izinto zami. Akasondele. Akasondele azothatha into ezomlekelela. Kunesithombe esivela la. Lesi esikilento emnyama le enemali. Uma usuke uthi uyocela emadodeni amakhulu, usuke uthi uyocela emadodeni omgede. Uthi uyocela emadodeni agqoka amaduku abomvu. Usuke ulindele into efana nalezi. Usuke ulindele into efana nale. Izinto zakho uma ziclean uthi uphuma khona, uphume nayo uyithwele. Uma kuwukuthi khona kufanele ukulungisa bayakutshela ukuthi lungisa u1 no2 no3. Thina sizofika kuwena ngelanga elithize sizokunikeza lento oyifunayo. Kodwa uma uphuma nezimpendulo. Igaranti kusuke kuyileyo ukuthi uma uzophuma kuwona umgede uzophuma nazo izimpendulo. Uzophuma wazi ukuthi kwenzakalani. Kunombukeli njengamanje othi mina ngiyasifuna isikhwama sika 25. Kodwa imali engiphethe u20. Angithi lento siyigarantile siyayazi ukuthi izokwenzela lento sifunayo. So sithi woza nawo. Sikunikeze ikuphakele bese ulethe ibalance yethu. Ngakho-ke sithi kona yonke umbukelo sekhaya njengamanje uhlupheka ngoba uyathanda. Uma ungefuni inhlupheko uzothatha inombolo ufone 0783170554. Uphume ekuhluphekeni. Angeke sikuncengele ukuthi phila, angeke sikuncengele ukuthi sizakala. Uyazazi ukuthi ufunani. Sithinte, siyabonga.